Bas. Ubucks umile la eminyango. Sekuphele 30 minutes wonke emile la eminyango. Ubaba, kanti nomtshela ngayini ukuthi iphathi iqala nini? Ngitshelile. Izola ngimtshela ngathi iphathi iqala ngo-1. Namanje kade ngiyile ke ngamtshela ngathi kusele 30 minutes wonke iphathi iqala. Wathi ngomani umsho njalo? Ngiyele ngo-30 minutes. Yazi ukubuyela emuva ngiye ekhaya ku-15 minutes kanti nokubuya futhi ku-15 minutes. Hayi, ngcono ngisale sengilinda khona la kunokuloya ngehla ngenyuka. Okay. Uyafuna amathe? Oh hayi, no ngiyabonga Lems, ngwaphathile. And ngibone isinkwa ephaketheni lika Bucks. Ngafa lo muntu ufike ngabo 5 ekseni wazokhempa la. Baba, ungavumi lento stress. Usuku lakho namhlanje lokuthi urelax ube nejoy. Hey kunzima makhosana. Ekunzima abantu banedrama nokulwa. Kakhulukazi yena lo Bucks. Baba, relax. Yonke into izohamba kahle phathini. Baba uyafuna ite? Ngalijabulela mama. Hayibo Bucks, ufike nini la? Kwangathulalela nje. Phela mina ngiyasihlonipha isikhathi se-invite. Man, yiqiniso ngempela ukuthi uDlamini angasaphuza. Ya, impela, usamile ojwaleni. Umuntu uzwane kabi-ke noDlamini engasaphuza. Uyazi phela lento ifana njengokushela intombi isikhathi eside ingaqomi. Ithi mayisiqoma yona ikutshela ukuthi isisevela umshado. Ayisayigili yona lemgilingwane yemkhuba. Mana-ke Bucks, kulesibonelo sakho, engabe uDlamini intombazane engasayigili imkhuba? Ewe bhuti. Uthi njani mina? Hawu, nangu umuntu ezoshaya umcimbi ungakaqali. No Dlamini, angishongo njalo, umahewu ongifaka izinto emlonyeni wami. Madoda. Ngenzani kanti la kaDlamini? Senifaka izinto emlonyeni. Akuswela. Ngiyazi lokho oqeda kusho manje ubowenza ijoke. Kodwa ngiyithande bhuti, ungaphindi uyenze. Hayi, ngeke ngiphindi. Angwaphinda ama jokes. Unlike you, ophinda phinde ishethe elilodwa. Uthini wena? Sengimtedelile. Akwenziwa ke lokho la kaDlamini uyangizwa bhuti? Ngiyezwa mfowethu. Moko waphinda, uzophinda ukugcina sami sosuku. Bucks. Understandile ukuthi uthini? Uthi uzophenduka isiginci sakhe sosuku. Ngokuzokushaya bese uyakhala. Njengesiginci. Angithi isiginci mawusishaya siyakhala. Understandile Maxwell. Bo. Baba, kunento ezokwenziwa Aziz. Ngicela unga overreact. Mala ke mama. Yini uku-overreact? Baba, uku-overreacta, ukureacta kakhulu kuze kweqe. Ukureacta kona yini ngesizulu? Baba, ukureacta Mala ke mama. Mase kuthiwa esikoleni kuthiwa bhala phansi ukuthi yini ukureacta ngesizulu. Ungathi mina baba bengikusho nje ukuthi kulento ezoshiwo uAzize ngicela ungayithathi ngamawala. Uma msebele esizulwini sekhuluma ngamawala yokureact useyekile. Ngala
ngisi. Hey, uDlamini lo. Nginiphathela into zesimanje manje yabo EasyBet. La khona uthi khona uma ufaka ideposit yokuqala bakugixa beze 150% waleyo deposit. Lapho khona uthi uma usign up bakunikeza R50 for free uma usebenzisa icode MDM50. La khona uthi khona mawudliwe bakubuyisela u15% wemali obubheje ngayo. Ukubheja okwabantu abana 18 kuyaphezulu. Kanti ukubheja lokhu kunengozi. Ngakho ke vula sinokonoko mawugembula. Asinokonoko. Edlamini. Watsiba gore isinokonoko akusiyo umqondo. Maxwell. Ngithi mina isinokonoko ingqondo wena uthini? Hayi, ya isinokonoko. Only description. Awusinokono. Emma, kanti uzofika nini? Mahew, uzofika lapho mase ngifika. Musuku ngixina. Yo, Hawu Emma, ngifuna ukuba nawe sengiyakuqina. ufuna ngibe nawe nabangani bakho, not just nawe. So Emma, ubukwazi nje ukuhlala nami nabangani bami. Sekwenzakaleni manje? Woza mahew man, hawu. Hamba, naba bekubiza. Ngizofika lapho mase ngifika. Uyeza mahew namangele lendawo yakho back. What oqondene? Hayi, akukho. Kukodwa oqondene. Okay, Mahew. Sine show. Le right. Ungayithinti le. Ayisayodwa oqondene. Ayikuthatha oqondene manje. Okay, Mahew. Yabona ke ine show. Lokho nalokho right. Ungakuthinti, dlalela la. Hayi Dlamini, siyithim lana. Musu ufuna ngize ngawe kuphela. Hey, Mahew izwa ngami ngi-right man. Ungawathinti lawa ngalana. Dlamini, trust me. I know what I'm doing. Mapetshesi, awumtshela. Ku-right lokho u2. Idlamini, ngikhompyutha nani so ngeke ngikwazi ukunisiza mina. But mtshela, ku-right lokho u2 angithi. Mina Dlamini ngiyi-timekeeper kanye nescore. Nami ngeke ngikwazi ukumsiza. Lungile Mahew. Enzela mayini. Ayiyodwa oqondene. Awu, akukho oqondene. Time's up. Score 0. Kodwa Dlamini, uyazi mina nginenkinga yememory. Bengamele ungivumele ngihliphize izinto. Bucks. Kwenze njani? Dlamini, umnandi la. Boyfriend. Ukhala nakho kanti? Cha Dlamini. Futhi bengazi ukuthi kanti ukuhlala nabantu nincokole, nidle, kanti kumnandi kanje. Hey, we Bucks. Hey, we Bucks. Hey, we Bucks. Wangihaka ngiyakubona. Bese Dlamini.
Oh, another round. Awukwami Bucks. Musu uyiveza ukuthi izinto eziright awuyijwayele. Hey, awukahle wena manje. Ngihephi mina la? Hawu man. Uphu Bucks, ngicela uphume endaweni zami yazi. Focus ala isimasinekini. Ya, okay ke madoda. Ngabona impela kumnandi bana. Kodwa ngamnandi kahle masingathola ukusatshwa lana. Besithi ukuphuza yabona. Ya. Ey, inkinga konzima ukucela uDlamini utshwala njengoba engasaphuzi nje. Nakuswele. Uzokufuna kanjani utshwala kuDlamini? Nakuswele. Uzofika unikeze ukudla, unikeze indawo yokuhlala. Uphinde ufuna notshwala futhi. Angishongo njalo musu ngisanganela wena manje. Hayi, ngisanokulwa madoda. Mina ngiya-enjoya la. Ngisho noma uthi utshwala bukho anginankinga. Hayi, uyabheda lo. Madoda, layelana. Masakhipha 100. Singa right ngoba singathenga ibhodlela besithenga lobhiyo umbadlwana bemnandi. Nakho nje wamulo ngane mali. Eish, mina inkinga anginawo cash. Hey, noma nginawo cash. Bathi uBucks unesitolo I'm sure unawo. So thenga Bucks kusophesha kusasa. Ya, sophesha kusasa. Man, yazi. Ngoba nithi anabo cash, swipe la ama-100. Mina ngizohamba ngiyothenga. Hayi, okunyeke lokho. Hayi, ngathi seniyisasa serious kakhulu endaba yotshwala. Kulungile ngikhipheni mina. Wenziwani la majaji? Ubhasi ulaswebe ama-100 besithenga utshwala Dlamini. Hayi unamanga iplan yakhe lo uSginci. Ubhasi ubiza mina uSginci. NguSginci mina. Sanibonani Sibari. Yebo. Babe, sala la ngisayendlini. Hayi, shuthi uAziz unetype. Ende wena awuyona. Hayi well, kuyacaca. Unetype. Hey wena. Ungangibuki phansi phezulu mina. Uyazi? Oh mapetshisi, uthi akushawana lana, wathula umuntu engibulala. Wena futhi usufuna usizesigenceni. Hey, futhi. Sokubhonya mozo basilima mina uyazi? Angeke ngibe sona futhi. Akhuzwana. Nimletha kanjani lo mfana la kwami? Nibe nazi kahle ukuthi angimfuni. Babehlisa umoya. Ngizamile nami ukumkhuza Azize kodwa uthe uyamthanda lo mfana. Akahamba umthandela le kude. Hayi la kwami. Mntaka baba, akamfundi lo mfana and usuku lakhe lokujabula namhlanje angiyifuni into ezomcasula. Athi ngikhulume naye. Sibari. Ngiyamthanda mina lo mfana. Anginandaba. Okay. Ay, nawe angihlula. Okay, kulungile. Akahlali. Kodwa uma washaya umuntu uyahamba la kwami. Siyabonga baba.
Hayi, wemadoda. Hayi, uyazi angikholwa ukuthi mina lo osezwana kanje noDlamini. Uyazi ngendlela engangimnyanya ngayo? Ngangimnyanya uMahewu, ngangawaphuzi ngisho amahewu. Hey Bucks, shothi wenza kahle wangagula ngaleza ikhathi cause wawuzodlani. Cause I'm sure imali yama-yogurts wawungeke ube nayo. And why uzonda uMahewu if ungazwani noDlamini? Cha, angithi uMahewu uyeyisa. Manje makwathi umbeke izandla, uyaqhamuka uDlamini uyakushaya. Wena uyindoda enjani ehamba ichoma ukuthi ishawa yenye indoda? Awu, angichomi, siyaxoxa nje lana. Webhuti. Uma ukuthi ukuhlala nathi la sincokole akukujabulisa. Hamba mfowethu. Hayi ngizohamba mase kuhamba ubhili. Hlala ngentombi ke bhuti. Xoxa. Awu, Mahewu, nayi intombi yakho. Awu siyabonga baby, usuze wafika. Yeah, ngihlele, ngizohamba soon. Hayibo, uyapi manje ubungavuthi uzospend usuku namhlanje nami? Angisho ukuthi usuku lonke. Mahewu, ngeke ngispend iChristmas Eve la. Abantu engisebenza nabo baya emhlanga. Nami ngiyakhona. Kusukela nini ungaspend izinsuku zeChristmas nami? Mahewu, abantu empilweni bayakhula, befuna izinto ezingcono. And this is not better. You need to grow up and want better things for yourself. Or hey. I do want better things in life. Mahewu, wena ufuna ufana noDlamini. Iyona future yakho leyo and ayikho bright but. Oh. Hello? Oh yeah. Ngiyeza manje. Okay. Okay baby, ngisacela ukuhamba nawe ke. Ay, ugqoke kanjena. Mahewu, siyemhlanga, hayi emhlangeni. Ngizohamba ngiyogeza ngishintshe. No, sebefikile sekulate. Ngizokubona nangibuka. Nini, ubuya nini baby? Hey, angazi. Bye bye. Me? Pause. Haibo. Kodwa Aziz, ungenzelani kodwa kanjena ngikuthanda kangaka? Oh, uyangithanda. Ngithanda kangakanani? Hawu mama, into yozuyilahle, yifanqa lo thando. Yazi enze njani ngalolu thando? Hambe uzama imali, u-improve impilo yakho. Mhlambe singaxoxa. So uthi angivule i-tuck shop yesibili kuzoba right. Uthando unalo for mina, linganga ne-tech shop. I-supermarket. Azize ngiyakuthanda. Azize ngiyakuthanda ukudla. Uyezwa Azize? uBucks uyakuthanda ukudla. Sengisho ukuthi mase nisethe ukudla la ngaphakathi seniphaka, nikhumbule ukuthi uBucks uyayifela ngokudla. Hey wabhuti. Akuliwa la. Mangilwa bhuti uzokwenzani?
Sizokwenzani? Hey, mshaya khona uzobona. Mthinhle. Mahewu, chill bro. Anginasikhathi chill. Wena mshaya khona uzoyinyela umthinhle njengenkomo. Hey guys, hayi ngiyabonga kakhulu. Shiyangibulala le ndoda. Kodwa khona urongo wena. Yabona kuba sikho la Dlamini, ngabe ukusakaza ngathuwe empama eshisayo. Ayishaya intombi yomuntu. Mahewu. Mahewu mfowethu, ungabusakhala mfowethu, ukhuleka ngiright. Akakhaleli wena. Mahewu, ncese dog, ncese dog. Siyabonga ngokuthi nisivakashele emcimbini wethu kaChristmas. Okuzolandela manje ubholo kwama-present. Hawu, kanti ama-choice asethede aphuma nini kulo mcimbi kaChristmas? Ulate manje. Bamswele, usule behlekela ijoke yami. Akekho noyedwa namhlanje othenje ibucks. Thula. Go. Good. Le present le ivela kuDlamini iya kuMahewu. Awu. Ngiyabonga Dlamini mngani wami. Alidlala ingoma leqhitheke ihewu. Hayi Mahewu asakadansi manje. Mfazi udlala ingoma ngiqhitheke manje. Hey wena man, woza la. Ubani ophusela umuntu? Usedi nje. I-present elandelayo iya kuDlamini ivela kumapentshisi. Sibonge pentshisi. Le present elandelayo iya kuMaxwell ivela kuMahewu. Le present iya kuMlisa Mzizi ivela kaZizi. Hatha friend, noma ku last minute. Awake Dlamini bot. Le elandelayo isuka kuMaxwell iya kumapentshisi. Hey, but nice man. Angithi wena usijoyine late. And so sangakwazi ukuthi kunikeze okwakho nawo u-secret walabala. Hayi. Kulungile Dlamini, ngiya-understand. Hayi, kanti mina ngumkhumbulile uBucks umngani wami. From me here to Bucks. Vule mngani wami ubone kufakelela mphakathi. Hawu, ngiyabonga mngani wami. Hayi, Bucks. Hawu, i-jackpot kanti. Hayi Mahewu, ihlaza nje lento. Ngibonga ukuthi lezile sazo celebrate unyaka ndawonye. Sibonga ukuthi size safika la. Unyaka ubunzi. Kodwa ke sikwazile ukuthi size siuqele. Umama uyayathi uma kuvela ushansi fanele sijabule ngoba uma impilo ithola ushansi ibanzima. Ngakho ke sengizokhipha iphuzo manje. Ngizocela ukuthi siphuze size sihambe singaxabananga. Hayi,
kanti ihewu seliphuze ngokwanele manje. Azize, awulethi ibele ngincele ngilala. Awukahle wena uyiphathe kahle Mahewu. Okay, let's lakho-ke. Hey Mahewu, boss hamba la. Boss. Man, bakhiphele absolute. Manje uDlamini wakephi nendawo? Hayi la eBig Village. Wena hayi so Ifoni kaMahewu le. Hello. Sacela unikeze uMahewu ifoni bandla. Hawu. Ulele flat and kubuke ngazi ukuthi kusakude avuke. Ngicela umtshele mevuka ezizongibona ngila estoksini eNtuzuma. Hayibo. Ufunani manje estoksini? Ngiboshela i-drinking and driving. Ngicela umtshele mevuka engiphathele into yokudla nento zokugeza. Ngiphelelwa ibhetri lana. Mana. Uboshela i-drinking and driving kanjani ungenamoto? We baba awume nemibuzo eminingi. Hayi hey ungakhulumi nami kanjalo. Ngizongamtshela mina uMahewu ubhadle lapha moyislip. Oh, okay. Inkinga ukuthi labantu bengihamba nabo bese bedakwe kakhulu base bacela kube yimini oshayelayo. Baphi manje labantu obuhamba nabo? Abayibambi incingo. Cela utshela uma Dlamini, ubaloyo. Hayi. Umuntu odayisa ngemshwarensi lala.